ingaphi ngasazana mfowethu yambona ngivekile ukhomba ukuthi uyadla bangake mama uhamba nabo namafowethu uhamba nezwide uhamba nalodwa bathi-ke mami balobole iy'nsuku ey'cishe ey'fake eminye imlobole mhlaka 4 omunye ngilobela mhlaka 5 izihamba maduze futhi iyonkebhela ulobola ngapha nangapha bese ziwushaya ilanga lokushaya mfethu njengalodwa noma lilodwa ngicela ngibulele mfethu angeke ngamnika iplatform umfethu ubhuti mdala kimi ngimfice endimini yokulapha evele khona shayela izandla imfiza lekwathi ngelinye ilanga ngiyothenga imoto yami esilahla uyeza yanginika imoto yayivele yathi mfethu nansi imoto ngoba imoto yakhe ifile egenile abafaka imoto yami yaphela yanginika imoto yathi mfethu nansi imoto ngagijima sesaphansi phezulu ngahamba naye ngiyithenga emaresbek isilahla yakhipha imali yathi mfethu nansi imali ngaleso sikhathi wasashubile yathi noma ngathenga imoto lalela lento iyaku-YouTube ngenzela ukuthi nawe lelaphayo masuba isitha nabanye abalaphi bengabeka ngoba into ebaluleke ukuthi thina funeke sibambane sibe unit silaphe nini ukuze ngiphile shane zami ngoba mfethu bese ukuchaza kancane indlela ebalulekile ubachazela ukuthi ubani wenzakala ukwenzela laba abangamazi mfethu intondolo sanibonani inamandla kakhulu inamandla yebo ijimile lewethu sanibonani uthanda ukuthi yabuthanda yena ngisuke ngithulukane makufinyelela ngoba into mangabe yakhela emathanjeni nasemzimbeni mangabe ithinteka umnikazi wayo wakwazi ukwayo kunjalo manje uyangithinta kakhulu nje mfowethu abanye ngibone nje ukuthi kwesinye isikhathi uma senza izinto asazi ukuthi abantu esizenza kubo bona bagcina kangakanani lokho namhlanje uthinta ibhathini
lezi zinto ezenzeka eminyakeni edlule. Omunye umuntu ngabe sekukhohliwe. So ingakho uvuka ukuthi Jesu ngiyakuthanda. Ngithanda mangabe ungifele esiphambanweni. Ngike ngithi labhuti njengoba usiza abantu bebangaka. Izibusiso zakho azikho kuwe. Azikho futhi ebuhlakanini bakho. Kunabantu labo basizayo. Kunomuntu ozojabula isidalwa sakhe. Yebo. Bese siyabusisa wena. Yebo. Ngokuthi wena usize lo muntu. Kunjani? Isidalwa sakhe sefele kuwe. Amen. Ngoba amandla esidalwa sakhe besimfunga. Yebo. Singazi ukuthi bazotholana kuphi. Wena waba yi-bridge the way besebehlangana ukuthi badibane. Wena wamenza wayisibani njengamanje uzothandazela lamanzi. Nawuthandazela lamanzi uzobe ungathandazi ey'dlamini but kuzobe kukhona umuntu nosenza wakho okuthule njengamanje ukuthi ukuthandazana kulamanzi. Isikhathi uthandaza nomuntu ozokhuluma kuwe ekuthuma one by one bakukazi balamanzi yile muntu ozokhonetha ingozi yale muntu ozobe umsiza phezu kwalamanzi zidibane phezulu bese ziyabonisana ezenzezana ukuthi senzezana umuntu noma simnikile kunabantu abathina benza izinto phambi kwabantu dlamini bazenzela ukuthi kubone bona kodwa bengekho isibusiso sabo nokusebenza kwabo phezu kwabantu.
lalela phela ngithena kayokuvuma ukuthunywa lakhe ngishayele sikhuluma ngalo mlondolozayo ngisho yedinga impilo yakho impilo yakho impilo yakho ukuthunywa lakhe kushayele uJehova ikhamera yashutha ikhamera lekhamera nje ishutha dlala ishutha la uthi kume umsebenzi enzela namhlanje ngifuna ukutshela ukuthi le ikhamera yomhlaba ikhamera yezulu yashutha iyadlala ifilimi ngelinye ilanga spiritual akeneza inkinkizo kakhulu futhi esibawa ngokantambela igama bangaziyo bathi ngejambejane msila basathane ndibongomana kuyihafanela bafona lesithohle babejezwa abashama kudaba bafosha nibela video ntombazane ngizithetha ngoba sithi simbraza ngelomthetho izindikizo namaphela bese bathi ngeyivana lento bathi bell yena stapa ngesingisi bakuthi ngiliyona ukuthi bell inshayana lethu futhi yona ngiba ngokuthi kuba khona abantu abafana njengawo ethini and akusibona bonke abantu abazofana nje abanye babo angeke baze bayiveze iqiniso sibona ukuthi uNkulunkulu mawube isibusiso akabheki ukuthi usibeke endaweni njani kodwa uNkulunkulu mawuzobeka isibusiso uphela inhliziyo yokuqala yomuntu ngabe wenza ufaneleke 14 John wena Jehova ngihlele izinto kanye nenhliziyo ukuba nginikele umuntu ngalowo muntu njengezenzo zemisebenzi yakhe ngibonga kakhulu uDr. Mabalonge TV uyambona khona njalo ngomgqibelo ngo-9 ebusuku ku-261 KZN TV uyamthola khona njalo ngolwesithathu ekuseni nokuyathu ugodo ngo-20 to 3 noma ngezimdala ngolwesine uyamthola khona ufundisa uNkulunkulu wangipha kakhulu ukufundisa uNkulunkulu wangipha kakhulu ukwehla uNkulunkulu wangipha kakhulu ukuvula indlela yobumnyama ivalekile bongothi uNkulunkulu angibekela ayilona hantu ukukhuluma nawe mhlawumbe ngithi mina ngisoze ngayigibela imoto yemiliyoni ukusenza nezakho zokuba isikhomane it's your level now ungahamba ngempela noma ngesilahle wahamba ngesilahle ngithi cha lo ikufanele wena ngoba vele umzimba ukhala imali ngikhumbula nangamhla siyavula ebheki sekuvala ngoba kufuneka lesilahle sayibalela ngaphakathi imali esihlahla nangoba nayo ubhekisela ngesihlahla ngizangogibela esinye ngonyakozayo mangiqeda nje lowo muzi kuvula ngigibela esinye bheke ngiyazi ukhona futhi ngithanda nje ukubonga uNkulunkulu ukuthi kulo nyanga umsebenzi wabonakala uNkulunkulu udinga ukuthi umbone phambi kwabantu kuza khona kuzakwehla ibusiswe iyabiza ngesandla manje sifuna ukusha ngiyabona ukuthi iyasimaza kuthi nginikele lo muntu
wathi ngegaraji ngiyokhetha le Mercedes engifuna. Yazi ngibonile lapha khona insizwa ngisendele imiyazi wathi ayibuka umfowethu naye umuntu ayitholile. Uyile umuntu waseCape Town wathi nje uyabonga uqala sihambe siye egaraji ngiyothuza imoto iMercedes ngifuna yini. Yeah. Uma ngifika kwaMercedes ngifuna le moto ngoba bengiqeda ukuthenga enye imoto last week. Yeah. Uma ngifika bengithenga iCherokee Jeep. Yeah. I-last number yaka-Jeep Cherokee. Yeah. Uma ngifika bathi asinayo le moto eyifunayo so kodwa eJapan izofika ngoJanuwari. Ngithi no, angiye-Quality Cars ngoba abelungu bakhona bayangiphefumula, bayazi mase ngifikile khona ngizokwenza. Yeah. Bayakhona ukuthi kuba ngifuna ibhasi lakwa-Mercedes. Yeah. Kuthi hhayi esinalo elikabaswa la ekhaya alikakabi khona kahle kahle labantu isi-out of stock kodwa Labasi khona. Yeah. Ngithi baswa la ekhaya ihlala edla imali yami. Ngifuna lona ayidla manje ngifuna lona. Yeah. Athi ngoba wena lo 2.3 million. Yeah. Ngoba wena ngizokunikeza ngo-1.7 million. Yeah. Ngithi ngicela ngisuse zonke lezi moto leliya bhasi liyaphuma lela ekhaya namhlanje. Yeah. Kwaba njalo. Akamshayeli izandla. Shayeli izandla. Okwethu yazi ngizakwenzelwa abantu ngithi mina thina asithwele. Mina ngishuka ekhaya kungishaya inyoko encane. Akungishaya ibhekano. Fawona nyawazi yakho. Ngizayinayo bafuthu nayo inyoka. Ngishayele izandla. Ayikho namhlanje la. Hhayi angiyiphathi angithi phela dlamini ngoba mina nginedlozi futhi ngathwaza. Lapha ekhaya kuneyigodlo, hhayi isigodlo. Yeah. Kuneyigodlo. Uyishilo lokuzahluke. Ihlala khona ngihambe nje nami. Shayeli izandla. Ayinayo bafuthu ayinayo. Hhayi ngenayo. Abayisabi nyabantu njengoba mina ngisaba kangaka nje. Ngiyayisaba nentokuzayone yakho. Hayi bangene yakho. Angithi nje uyayifuya kusuke laba Seliyakho. abantu abalebe bezongena babezongena kwakho. Iyabaluma bezegama. Mabezoganga. Kuyafana-ke ingane yakho uma ngabe uyifuyile ekhaya njengoba kuyafana-ke konke-ke nje ngisho ikati uma uyifuyile likabakho. Okay, injalo nje. Abayishayeli izandla bazama ukuthi ngiyabonga kakhulu ukuthi uzizongibinga ngizongibona nje. Ukhumbe ukuthi ngimkhuluma esuka ngivukile ethi nje ntabiyisela ukuthi ngishaphuze nge-surprise ezongibona nje sisuka kupheka nomfethu lelinye ilanga bamtshekela imoto lapha kade sebenzela khona bayitshela imoto nomfethu kuseni ungifonela mfethu imoto yami ayikho. Yes ngabona imoto ezazikhona ngaleso sikhathi kanti inkosi yazobheka wathatha imoto eyisebenzisa uphile njalo ihloko senzenjani asimiyele mina ngithi kodwa nje ukuthi zoxabana nengithi siphila nayo ithi mina musu uxabana nabantu esiphila nayo sihlala sonke ngapha ngathi mina ngoba kusasa wazi ukuthi lo muntu oxabana nayo uyamdingaphi enjalo. nompheni nomzabana nayo mfowethu khona ibanga engiyokudinga khona umfowethu uma icabana nami khona ibanga ayangidinga khona mina ngizana wonke umuntu somfowethu kuyangijabulisa lokhu ukuthi namhlanje ugibelele nje ibhasi ngani ngishayele izandla mfowethu mina ngimbiza kulo ngomlokubana ngimbiza ngokuthi afundise ekhaya inhlonipho mina uyazi naye ukuthi hayi lokuyakho ngoba kujika ngithi nawe hlonipha izinto zakho zenjani waba ubona ikhepha lesigebengu kuthiwa ngabe kunzi lo ehluphe ikhepha ezihamba lapha ngoba umbona yini ndaba unkulunkulu nayihluphe ezweni uyashesha ukuthatha umphefumulo wakho ngoba uyahlupha kodwa ikhepha lomfundisi ulibona uhamba lezelithi sembona kodwa baba yini ndaba unkulunkulu namadlozi abantu ababusisayo bambusisa phile kabi ngiyabona ukuthi ngifake sengibathatha abantu ngile ngisebenza bathathe ngibona kakhulu bazalwane ngicela ukutshela lokho
ngicela udlamini nikholele kuyo. Mhlawumbe wena umuntu engamusho kubantu engike ngibabone ngoba kunanemidlalo khona imidlalo angisho lokhu njengoprofessor khona abantu abadlalayo badlala ngempilo zabantu la emgaqweni ngicela futhi yelelani ukuthi nifakele nabantu abathi abafakele imali ey'tolo please lento engingayenzi ngifake ngiyikhuza ngingayenzi uqhamuka umuntu esethi usemabane ngifake imali engaka yonke lento engingayenzi sewuthi ama-fake ama-page maningi ngicela niyiyeke lento niyiyeke ngoba niyadliwa zulu mnyama ngicela lento ngikholelani nje emhlabeni ngoba ngambona umuntu othandayo into yaphambili ngimbona umuntu othandayo ukuthi into ebengayazi ayifunde mayifuna ukufunda into udlamini yakulandelela into njengayithanda kuyona ukukhathalela ulwazi noma ngisho ugolela wakho angakuthwasisa akunikeze yonke into ehambe nayo kodwa ma kunisho ulwazi mhlawufile yokufundela umuntu ongaziyo shaya izandla so ngiyacela ukuthi ngikholele kuyo futhi ungasabi ukucomplaina mhlaleni abantu kufuna bazi ukuthi ma ubelapha angeke basinde bonke kunomuntu ozomlapha kanti idlozi lakhe lisekude naye ukuthi lizolekele ukuthi asinde ukusinda kwenu kunele ekuthenini i-connection yomelaphi nedlozi lakho basheshe bezwane ukuze lesinde angithizwane ngicela nje ukuthi nikhona lokudlamini futhi ayikho into engiyithanda njengamanje uzothandazela amanzi afike nabo kunjalo bese isibusiso seshonisiso nangcwele yona ngihamba nebhanoyi ukuthi uNkulunkulu ahlekahle utsotsi kunala ufika khona phezulu uthi uyabheka phansi sekunamafu umhlaba usawubona umhlaba wathi